Insipolo munkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele nibingelelwa ishide lemhlophe ufuze fulele mashomahla ngathi azoshumayela upropaganda yasabeka bathi sixhifize singasuku rapper ngoba rappelelo vento menza uqede baliwe bonke babuye babuza abantu mapholo bakwenze njani wagadla ngeinduku singayiphethe ngabatshena ngathi namhlanje ngihamba nokhokho vula inyanga enkulu Sandlasokuphila. Dokotela ke uSandlasokuphila utholakala kwamhlaba uyalingana. Akusho mina kusho amakhasimende akhe afike egijima ubungafunga ukuthi amahasho omjaho. Pholoba sithi asizokwenza umusa la qhawela kithi. Kunodokotela owaziwa kakhulu ngelika Mpontshane walapha kwaButhelezi kwamhlaba uyalingana. Uyabona mawuqeda nje bhambanana ubamba umgaqo umhubhe uqonda straight esandleni sakho sokudla uyokwazi ukungena lapho bese lokhu uJoje njalo emahlathini uyifica lenkunzi iyawupheka umuthi futhi iyazenza izinto zenzeke sizothi sicela ukumkhokhela isamba semali bese wena uyamshutha siyazi ukuthi uyakhokhelwa ngokushutha kimi nawo nase nifika ningichomela manje bathi sichoma ngemali esiyithole ngenxa yokuthi sisizwe ile ndoda isilapha silapheke sona ke namhlanje ngizosho ningizimu Africa ukuthi ngaso sonke isikhathi ngeke ngisha isifuba ngomuntu onconywa ama client akhe beze bethatha igxathi lokuthi kube yibona abathi thina lo dokotela isho kuthiwa ngabe uya afforda isho kuthiwa ngabe unazi izinto kodwa kuthine zama customer akhe sizowususa siyaviva TV1 unyathele kwamhlaba yalingana sila kwamhlaba yalingana ke namhlanje ehleli nodokotela omkhulu uSandlasokuphila Dr Sandlasokuphila asikubingelele sikwamukele ku siyaviva TV1 Amen ngiyanibingelela siyambingelela kakhulu siyabonga ukuthola ithuba lokuthi basiveze kulezi zinto zama TV ngoba sizazi kodwa ke ngenxa yemsebenzi siyasiveza lezi zinto uyanibingelela uSandlasokuphila uyanibingelela uzinqezesele umahlala egcekeni ngithi sanibonana emhlabeni wonke emagunjini amano omhlaba ngiyanibingelela sengifikile kulelizwe la ku TV akusho wena dokotela yebe imoto echithisaka egcekeni kodwa ihambela ngonyawo ngoba umahlala ekhaya. Right, South Africa lo dokotela uthi kumina awu ngiyabonga boncishe ngasho igama lomuntu. Ngiyabonga ukusibanibani othayi mapholo basondela ngapha. Kodwa ke ngiyafisa ukuthi ama customer ami azi ukuthi ngumuntu ongasona isichumane kodwa ngilambile. Njengobula ngine surprise yakhe engizokunika yona izwe lonke libuka. But ngiyabonga kulo ngikhokhele. Ingane yami leyo ilashwa la ekhaya. But ngifuna ukukutshengisa ukuthi ke sebeholele kunjalo nami kunezipho engikuphathele zona engizozithi nje nhliku wena lo dokotela ke nganiza kwethu namhlanje sizokhuluma naye ngenhloso yokuthi asitshene ukuthi wenza ngani ukunconywa abantu kangaka kanti uphethene esandleni dokotela uSandlasokuphila ngiyabonga mphathi uSandlasokuphila akukuningi uphethe isiphiwo uSandlasokuphila uphethe ikhubalo uSandlasokuphila uphethe nezinto nje ezithile zasemhlabeni ezinye wayehamba naye azilanda lapha nalapha ya ukuze ukwazi ukuthi abantu baphile ngoba kubalulekile ukuthi uma usebenza ngabantu abantu baphile futhi abantu bakuncome bayibone imisebenzi yakho yilokho nje ngikuphethe mphathi wami kungani ungalaphele emadolobheni uqasha iflat nawo ayikuthiwa kunodokotela uSorenso uhushilisa abantu izisu isizathu salokho mina nganikwa manje uma nginikiwe njengoba nje bengenalo nebhodi eliza la ekhaya bengazi ukuthi ibhodi ngilibhala kubantu ukuthi babone ukuphila kimi ukuthi ngiyabaphilisa babe sebeza la ekhaya isizathu sokuya emadolobheni bengasiboni ngalokho ukuthi eyala impande iyasebenza siza umuntu aphile athole lento ayifunayo baningi namakhamera bejike esangweni lihlale livaliwe ngena ngoba lizosiza isiguli ngoba uvikela iguli zakho ngaphakathi kodwa bonke uyabajikisa bese sesangweni kudalwa yini ubaleke kangaka kumakhamera ya isizathu esenza ukuthi besingenza ukuthi ngibaleleke kumakhamera ukuthi bengazi ukuthi abantu abakumakhamera bazimuthi abantu abakumakhamera abanalo ulwazi olunjulu ngokusiza umuntu nokwelapha umuntu manje ingakho bengawafuna amakhamera ngoba ngobona bengithi ngizobonakala sengathithi angiyazi into engiyenzayo kodwa ke ngoba abantwana bami sebathi cha baba nabanye bayafisa ukubona baluthole lolusizo nathi silitholayo bajabulele lezi zinto senze
asenzela zona nathi asinamona asewuvele hayi ke sengiyavuma ngithi cha sengiyavela kusiyaviva TV ukuthi cha ukhona usandla sokuphila. Dr. Sandlasokuphila, ngiyafuna ukuthi abantu bethole inamba zakho, ngiyafuna ukuthi udirect abantu ukuthi usebenzela kuphi. Kodwa ake siqale sikhulume ngezinto ezimqoka ngoba kunomuntu osekhaya ulokhu ethenga imbuzi yakhwelwa kanye ichwanele yafa noma nayife. Kodwa wena sifica imbuzi uchitha isaka, izikaphu uchitha usaka, izinkomo uchitha isaka. Kade sishaya kancane siyobuka lapho kade uthi hayi ngoba ngichomela amapholo ngifuna wazi ukuthi mangikukhethela ngizokukhethela kwenonini. Into ithi ngabe unayo yini into yokuthi imbuzi zomuntu noma imfuyo yomuntu nje izibuyele ivikeleke ingantshontshwa futhi makukhona ozama ukwenza okuthile kuyona usheshe ukwazi ukubona ikwazi futhi ukuzalana yande. Ake sikhulume ngaleyo nto ngoba abantu abaningi bahlosa ukuthi mase ziningi egcekeni benze imicimbi, abanye bahlosa ukuvula ibhizinisi. Umbuzo omhle leyo pholoba njengoba ubona la ekhaya zigcwele nenkomo nembuzi zikaphu konke zikaphu. Imfihlo yalokho ila isempandini. Okay. Uma wazi impande uyiphiwe, uma uthinta ngesandla sakho kuyenzeka. Futhi lento le ifuna ukuthi umwenzele umuntu, umwenzele ngenhliziyo yakhe ekhululekile. Uma eza kuwe azi ukuthi uzofunani, ngoba ziningi indlela zokwenza. Siyayenza nangendlela esasithwalo. Siyayenza futhi nangendlela ehamba nobudlozi bakhe umuntu. Ake sibuke ke manje ukuthi ke sekunomuntu ke ontshontshelwe imoto. Angikhulumi nge-TV ne-cellphone. Kodwa khona umuntu ontshontshelwe imoto, khona umuntu ontshontshelwe imfuyo. Khona umuntu othathelwa yisho umfazi ngoba umfazi akulula sithi untshontshiwe ngoba uyithola seqoma nje nakazi. Ushiya umuntu asehlale naye 12 years beshadile uyothathwa enye indoda. Ngabe uyayibuyisa imfuyo, uyayibuyisa impahla, uyambuyisa umfazi. Mbuzo omuhle futhi lowo. Njengoba sengineminyakana ngekule msebenzi baningi abantu abanye kube bengitsheliwe ukuthi kuzoba nabantu baka TV ekade bezofika la bayikhulumela ukuthi mina esitolo sami kwakuviki neviki bathatha bagqekeze bentshontshe benze lutho kodwa ngenxa yezinto zikaSandla sokufila ifika ivale imithi seyinqola kungabe bikho umuntu yokuthathela izinto zakho. Nalapha esayidini lemoto umuntu mayithathelwa imoto phela sinezinto la sinamadoda la athunywayo ahambe ayocindezela lo muntu abuyisa into yakho. Nasegameni labafazi ngoba hey la emhlabeni kunezigebengu zithathela abantu abafazi babo zenza kunezinto ke ezikhona futhi la ekhaya ezizicupho zokuvala ukuthi umfazi wakho angadlala abanye abafana nokuthi indoda yakho futhi ungathathelwa noma kanjani. Sandla sokuphila ake sithi gabi kodwa hayi konke sithi nje amahazard amazo suwahambile uyothola uqeqesho ulanda into ezokuphila nawe futhi uhambisa usizo. Ake usithi nje janti maningi kakhulu mungabuka ipassport yami maningi kakhulu. Lapha nje ngakithi ngeke ngibala uMozambique kufana nokusekhaya. Iswazini kufana nokuthi sekhaya. Ngile Zimbabwe ngaye eTanzania ngaye Lesotho hawu ngalapha ke ama country ke hawu ahlukahlukene ikithi lapho Eastern Cape yonke kusukela eMthavuna ama province wonke. Okay, ake sibuke lento ke manje yokuthi kunomuntu oshonile kodwa siyazi ukuthi ubulawo ubani but bayaphika ukuthi uyena sifuna acushwe lo wakithi azilwele yena. Unesicupho esinjani mhlawumbe uhlaziyele lapha ezicushweni? Icupho enginaso mina ngithi umuntu mayibulewe so kufanele kube isongeso. Umuntu mayibulewe sinendlela thina esifike sikunikeza ikhubalo. Akukhathalekile noma sewangcwatshwa kodwa uma kungakabi nesikhathi eside kakhulu mhlambe ko 3 months kusuke kusenzeka. Ngale kwaloko akusasheshi ukuhamba kancane ngoba abantu bafuna izinto ezisheshayo kodwa uma isanda ukulinywaza sikunikeza lesicupho vele siyahamba siyodla lo noma ningazi ukuthi ubulawa ubani kodwa sezindlela ukuthi akabonakala ukuthi ubani lo bese siyamthatha sinaxolo. Dokotela ungabasiza kanjani esimene esinjalo? Umbuzo omuhle lo. Abantu baningi bayahlupheka ngoindlala.
bahambe bangena baze bathola izinto ezingabafanele. Umuntu mayifika la esithathe isithwalo sangamhambela kahle sibe sesiyasibuka ukuthi lesithwalo lesi usasithanda yini uma singasishintsha thina sisifaka ulayini no right. Okay. Ukuze singalali naye, ukuze singadli umuntu ekhaya sibe sesiyasitshintsha. Uma ethi cha mina sengifuna ukukhetha uNkulunkulu angisasifuni. Angithi sengibe sengiyasithatha ke mina lesithwalo. Ngibe sengisibeke eceleni angikhokhele phela kodwa. Ngibe sengifika omunye ngibe sengiyambuza ufuna isithwalo esihlobo nasho. Ngibe sengithatha lesithwalo sakhe ngiyasishintsha ngisifaka ulayinini lo osukudingwa yilo muntu aqhubeke naso. Kuyazwakala ke eNingizimu Afrika ukuthi usizo oluniphethe nezimo enibhekana nazo usuku nosuku kuyofanele niqonde ukuthi izimo engakwazi ukulamleka la kwaDokotela uDr Sandlasokuphila. Khumbula uDokotela uSandlasokuphila ula endaweni yasezulwini aye heaven phela phezulu kodwa khona isezulwini nakhona kule ndawo niyethu eBhambanana eduzane nje naseBhambanana kwamhlaba uyalingana kunendawo ebizwa ukuthi isezulwini wehlika lapho noma wehlike eBhambanana ulando ngeemoto mawufuna ukuthi uze kuyena. Abantu ke banombuzo la othi yini engadala ukuthi wena bekuthembe? Into engadala ukuthi mina abantu bangethembe indlela engisebenza ngayo nanendlela yesineke sami enginaso nomuntu ngoba abanye odokotela umuntu uyafika namhlanje afika amthathela imali sizosho njalo ngoba bafike bezosho njalo. Uma iseyithathile imali yomuntu akanendaba ukuthi uyahlupheka noma kanjani. Uma isemtshela ukuthi hayi bo dokotela ngiboni kahle useyabaleka. Manje ke mina ngithembekile ngoba ngiyalandelela ukuphila komuntu azayithole lento ayifunayo. Yilokho kungenza ukuthi abantu bathembele kimi ngezinto engizenzayo. Uyamlapha umuntu ophambene lo mqondo? Ya kuya ukuthi ngoba izinto eziningi zokwelapha lapha Nkosi yami ziya ngokuthi wena ususicwaninge wathola ukuthi yini imbangela yalokho. Okay. Ngoba uyafika omunye umuntu uphazamisekile emqondweni kanti inkinga zokugula kwakhona kudinga thina bodokotela besintu. So ke ngeke ngisho ukuthi mina isikhathi esiningi angithanda ukuthi ngithi namhlanje ngiyakwelapha kuyaphela kodwa ngilandelela lento le oze ngayo uze uyithole uphile. Elilonke umuntu umafika abanye bephazamisekile emqondweni ngiqale ngicheck uma ngibona ukuthi kungifanele ukuthi angifake isandla ngisifake. Uma ngibona ukuthi kungifanele cha dlulela phambili noma hamba esibhedlela ngoba ngithanda ukukhuluma amanga kubantu funa ngikhuluma into eziqinise ezomsiza umuntu kuzaphila ephambili. Dokotela lokhu ukukhuluma ngento yokuchecka uyahlola yini? Ya siyahlola thina. Uhlola kanjani? Uthi umoya noma amathambo? Sikuhlola konke ngoba mina ngithwasile ngibe umprofeti ngathwasa ubunyanga ngathwasa ubungoma. Ngabe sengikusebenzisa konke ngaphinde futhi ngahlala lamandiya. Ngabe sengikwazi ukufunda izinto zaseNdiya ngoba khona umuntu ofika la dala esebenzisa izinto angibe ngisamlapha ngemithi ebamlapha ngayo ngibe sengingena kulesigodlo saseNdiya engasifunda ngimesize ngaso thola ukuphila umuntu. Dokotela omkhulu usivezele linye ipage manje ukuqeqeshwa kwakho kukhulu. Udokotela ke uSandlasokuphila uthi uyakuthatha yena esebonile ukuthi kade wawugcatshwa ufakwa lokho nalokho kodwa enze sure ukuthi na kanjani lapheka ekuthatha ekufaka esigodlweni saseNdiya. Si strong isigodlo saseNdiya si strong ngoba abantu abaningi abasebenzisi baze baye kuba baseNdiya. Kodwa mina ngoba ngibe nenhlanhla yokuthi mangilokhu ngikhula ngize ngihlangane nokukhula nangaso abantu ke ngiyabaxazululela inkinga ngaso isigodlo saseNdiya. Baphi inombolo zakho bephuthume dokotela? 076 49 00 527. Ozohlola la ekhaya uhlola ngamalini? Ukuhlola la ekhaya ku 300. Uma ngifuna ungihlolela ocingweni? Uma ufuna ngihlolela ocingweni ke ngoba kuba u500 kodwa ke ngesimo sokuthi
kunezikhathi ngoba kunabantu kunendlela eziningi engisebenza ngazo la ekhaya. Yes. Uzothi uyangithinta uthola ukuthi abantu bami noma abangani bami noma izithixo zami azikho sesimeni sokucingweni. Kufanele ukuthi ubhuke kuze kufike leso simo ngikutshela mhlawumbe ngosuku oluthile ngiyobe ngikhululekile ngoba uma ngihlola ocingweni mina la ekhaya ngihlola ngamathambo. Okay. Ngiphosa amathambo ngiwabuze ngikhulume nawo ngiphinde ngisebenzise izizwe. Bese ngisebenzisa lokho abathi ibutho lokuhlola yilele ngisebenzisa ocingweni. Lelo butho lelo lokuhlola angilisebenzisi uma khona la nami ngidlule khona endlini. Okay. Ngiyahlonipha ngoba uzongithinta kade nami bengijabula Nkosi yami ngoba phela umuzi wakhe wakanjalo. Yebo. Impela. South Africa ningizimu Afrika sibonana kwivideo elandelayo noDokotela uSandlasokuphila. Abagulayo nabahluphekile bebasondela sondela emkhunjini yalokhonzo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yalokhonzo yeshiteni imhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yalokhonzo Webabiyamba lenqola webabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikanowa yeyigibela umkumbikanowa nawe sondela emkhunjini kanowa khonozo khonolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala